Kanza kwethu nangu noSipho kaMhlonge Hluhluwe ecela usizo noma kuthiwa ke uhlobo njani osizo ngalithola noma kuthiwa futhi ke imuphi umuntu ongamupha nje usizo emva ke kwesenzo esibhlungu esenziwe ke umculi kaMaskandi senza ke kuyena. Ngicela ukuthi ke mangabe uyaqala ukufela ichannel ngwamukele maqedwe kwale video ushaye like ucomment ke bese ke uyasubscribe. Uthi aphinga ke njengamanje luthi ke ucela usizo noSipho kaMhlonge Hluhluwe ukhala ke ngesenzo esenziwe ke umculi kaMaskandi ogama lakhe ke uMroza umfoka Fakude owabulala ke uFan Dam ophinde futhi athi ke hello Zuzuzu yena ke lo umbona lapha emva kwami. Uthi ke lo wesifazane ke uFan Dam uMroza umlimaze ke ngendlela esimanga kade ke eyolanda ke imonto yakhe. Shuthi ke istory sakhona sihamba kanje bebekade ke bethandana labantu bezithandani ke kumnandi kunjeyaya. uMroza ke bese zijani ke ngelinye ilanga wadonsa imonto wathatha ke nemali yakhe ke lo sesimali engango 5000 wahamba. Uthe mase ehambile ke soyiphuzela utshwala ke nezintombi zakhe ezinye. Yafuna inkosazane Mroza ukuphi isithando sami ngifuna imoto ngicela ngibuyisele imoto yami kanje ngoba sivumelana ngokuyithathile nemali yami loyithathile futhi asivumelananga naye. Wathi uMroza nje chu uyangibhedela wena mina ngabulala uFan Dam ububani wena. Wasembiza ke ngegama ke lisho inja ke yesifazane wambiza ngalelo gama ke emthuka wabe sethi ke yena uneintombi yakhe ke lapho ke akakhona yena akasuke futhi ke engalokho emphazamisa. Wesifazane ke wabeke sefonela baka car tracker belungu ngicela ningisizeni ngitrackele imoto yami naye imoto yami ngayiboni la ihambe nesoka lami awubamsiza belungu bayithola ke imoto ukuthi kuphi base bathi cha naye location la imoto yakho uzoyithola khona. Wahamba kusisike wanikela khona mangabe sefika khona ke uMroza kusefika kuyamthuka kuyamphoxa kuyamphonxa ube mase mesisuka ke lapho ke wabeke semshaya ke esemlimaza ke umlimazele nje la ekhanda isithombe sakhona bengisibona umlimazela ekhanda wamshiye neshanda ebuhlungu kabi wasemlimaza futhi ke nasemlenzeni shuthi nje ubemshaya ke ngensimbi wabeke esenyamalala ke endaweni ke yesigameko uMroza mangabe kuthiwa kuyazanywa kuMroza efonini akatholakala methu yazanywa ke efonini akatholakala. Kuyothuke makusuka ke bese kuthiwa ke bekubikwa amanga kodwa ke akafuni ukuveza ke uhlangothi lakhe. Ngiyacabanga ukuthi ke amaphoyisa asazolibheka ke lolu daba mhlambe ke umnumzane umfoka Fakude uMr Van Dam mhlambe nje yolala ebaliwe ke namhlanje NIU izomfuna izimthole. Ngana wethu ngiyacela ukuthi ke mangabe uyaqala ukufela ichannel ungicofela like usubscribe bese ke uyacomment kulolu daba namhlanje ngiyabonga.